Hey, molweni bafowethu. Ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila. Mfoka Mkhonza lo. Onibingelelayo. Siyabonga. Thanks ngesupport yenu kuyo yonke into esiyenzayo la. Ake samukele ama-new subscribers nama-new followers. Thank you so much. Bafowethu. Ngifisa nje ukwenza this short video ukubonisa ukuthi kahle kahle uhulumeni wethu ufana nento engekho. Uhulumeni ufana nento engekho. Ake ngikusho nje lokho kucaca. Kunobufakazi la engizonimonisa bona. Ngizofaka le video clip engizoyifaka la ezonibonisa lento engifuna ukuyisho. Ukuthi kahle kahle ama-ground forces, kahle kahle abavoti, kahle kahle mina nawe esingekho kuhulumeni sinamandla okwenza ushintsho kulelizwe. Sinamandla, sine-influence futhi esenkulu esingaba nayo ekuthaneni lelizwe libe yilento esifisa libe iyona. So njengoba ngenza le video le, ngifuna ukukugcizelela ukuthi bantu base-South Africa, ngaphandle kwenu nangaphandle kokukhuluma kwenu ngezinto ezinikhathazayo, nangaphandle kokucindezela kwenu uhulumeni ukuthi enze into efunwa yini njengabavoti, ayeke ukwenza into efunwa wuye njengohulumeni, ziyabonakala izithelo futhi zisazobonakala. In short, le clip la ezobonisa la izobonisa ukuthi uma abantu behlangene bethi bafuna izwe labo libe kanje, yilokho okufuna kulalelwe, kuyaphumelela. Ubuke njengamanje, angithi njengamanje South Africa kuphethe i-GNU, kuma-province e-KZN kuphethe i-GPU, hlangana ama-political party ahlukene. Kodwa labantu baqala nini ukuphatha njengoba bephethe manje? Baqala ukuphatha ngo-2024 kuze kube manje abana solution, abanayo into abayenzayo action, aba-implement lutho abayithunywa ukuthi bayoyenza njengoba bevotelwe noma bebekwe la bekhona, benze lutho. Kuze kudingeka ukuthi bona futhi labantu ababavotela kube yibo labo bantu abavota abathatha i-action kuqala bese ugovernment ulandela ngemuva. Nabo ubufakazi. Ngizofaka le clip la uzibonele bese uyazihlaziyela wena. Mina ngiyavalelisa manje, Mfoka Mkhonza. Ngiyanibonga kakhulu, but le clip elandelayo izobonisa nini ukuthi thina njengabavoti yithi esiletayo bese uhulumeni uza ngemuva ekushintsheni isimo salelizwe. Ngiyabonga. We are not being xenophobic because we are saying all the foreign nationals who are here in KwaZulu-Natal, who have documents, who are here legally, we support their presence in the province of KwaZulu-Natal because we understand the reasons are beyond reasonable doubt that they had to be here for a particular purpose. However, we are saying for those who are here illegally, they must go back to their countries so that they get proper documents that will allow them to be in the province of KwaZulu-Natal. I don't think that is being xenophobic.